Thula. Akeni thuleni thuleni lalele. Akeni thuleni thuleni lalele. Oh, asekukhuluma abaphathi bemali. Sekukhuluma abaphathi bemali. Akeni thuleni thuleni lalele. Akeni thuleni thuleni lalele. Aleni lalele. Sekukhuluma abaphathi bemali. Yeah, akeni thuleni thuleni mamele. Sekukhuluma abanikazi womcimbi. Sekukhuluma abaphathi bemali. Oh, sekukhuluma abaphathi bemali. Sekukhuluma abaphathi bemali. Yeah, sekukhuluma thina ama-boss lady. Sekukhuluma abaphathi bemali. Lalela, sekukhuluma abanikazi bendini. Sekukhuluma abaphathi bemali. Inkulu inkulu imbizinsiza. Ngijabule ngoli babhekele ngamehlo kulonyaka lo. Hey, umdlalo omuhle awuqhubeke, awuqhubeke, awuqhude manikiniki. Lithi igoli liyehla, liyehla, alihlale phansi the ufike obhuti. Basikhumbule emakhaya basilinde. Lithi igoli ngani lilezinsiza, alihlale phansi. Emakhaya basilinde. Wezinsiza muhle umdlalo wenu, sibulalana ngamakhaya sakhile. Emakhaya basilinde. Yeah, basikhumbule emakhaya basilindile. Basikhumbule emakhaya basilindile ma. Basikhumbule emakhaya basilinde. Yeah, basikhumbule emakhaya basilindile. Basilindile woye, awuwoza loya emakhaya. Sekonakele, konakele. Sekukhuluma thina, sekukhuluma thina impumelelo. Zobe sithi wota wemshawoni. Sekukhuluma thina, sekukhuluma thina abaphathela. Zobe sithi wota wemshawoni. Sekukhuluma thina, ngoba khona labaliphathela. Basikhumbule emakhaya basilinde. Ngoba sekonakele, konakele. Sekukhuluma, sekukhuluma thina impumelelo. Basikhumbule emakhaya basilinde. Izwe kuthiwa ziyawushaya ngalena kwenda. Yena emshiyana, sekukhuluma thina ngamathi. Basikhumbule emakhaya basilinde. Ngoba basikhumbule emakhaya basilindile. Basikhumbule emakhaya basilindile. Basikhumbule emakhaya basilinde. Ngoba sesiyeda ngokuthi basempumalanga. Ngelisuku iTheku dlala mandi eThekwini. Sesiyeda ngokuthi basempumalanga. Ngelisuku iTheku ligqoke elithweni. Engigqoka amafeki mina. Ngoba basikhumbule emakhaya basilindile. Basikhumbule emakhaya basilindile. Basikhumbule emakhaya basilinde. Ngoba basikhumbule emakhaya basilindile. Basikhumbule emakhaya basilindile. Basikhumbule emakhaya basilinde. Thina sibuye Natali kodwa siphethe imali. Siyasebenza ithi insizwa ithola mphumela. Uma kwedlula amaholidi imali bayicela.